kwehlukana. Njalo buke wafika endaweni kunokwehlukana, awukwazi ukuthi kancane kuleyo ndawo ufica uNkulunkulu. Into bangabe noNkulunkulu uyibona ngokuhlangana, uyibona ngani bazalwane? Akwazi ukuba noNkulunkulu mangabe sekuba nokuhlukana phakathi kwaleyo ndawo ebekhona ubani bazalwane? Ngoba yena munye. Asake lifika la engithanda khona. Liphinde lithi ke munye umlamleli, awuthi munye umlamleli. Lalela. Akwazi ke ukuthi ke kufike kube noNkulunkulu mase kuba khona umlamleli engekho lamulelwayo. Munye uNkulunkulu mase lithi ke munye nobani bazalwane? Nomlamleli. Ngamanye amazwi uma kuke kwenzeka noma ngabe yini ephilayo yaba nenkinga noNkulunkulu, akwazi ukulamula umuntu